ukuthi kunensizwa la ethi shaya inkondlo ngendlela eyisimanga. Hayi mina ngiyayazi but mina wena ngifuna ukuthi uyazi igama lakhe uKhetha the Poet. Kana kwethu sikubingelele. Ngiyasabona. Mfethu Khetha the Poet mfethu uqale nini ukushaya inkondlo and ikhamba kanjani einkondlweni abantu bawamukela kanjani umsebenzi wakho? Ukushaya inkondlo ngaqala mangeqamba imanga kwaku 2019. Sure. La kwakushone khona ugogo wami ngazizwa ngilimele kakhulu. Webhala ngathi into engizwa phansi ngayibhala phansi. So umsebenzi weinkondlo ngingasho ukuthi awukho nzima awukho lula but ufuna ube umuntu nje ukuthi ukuthi ngaleso sikhathi ukulesimo kusona uvela uhlale phansi ubhale phela. Yonke imizwa yakho nje uyikhiphe epeni nephepha. Mfethu ungitshele off air ukuthi unenkondlo uyibhalele ubaba wakho but ngesikhathi ke ngenxa yesikhathi wagcine ungakwazanga ukuyiperform. Mhlambe umyalezo wayo leyo nkondlo ubuka kanjani? Kunento esingayinakusisi ke siyabantu ukuthi uma kuyisikhathi sokujabula siveza into ekhona ngaleso sikhathi singakusho okungemumva ngoba manje sijabulile kusasa kubhede. Inkondlo yami ibizoveza ukuthi sijabulile namhlanje bekhona abantu mase bangasekho sesilwa. Ngifuna sikwazi ukubambana njengoba bebabantu bebezoshada. Ngifuna sikwazi ukubambisana sibambane ngoba thina njengoba sila emshadweni sibona kujatshuliwe ekuhambeni isikhathi ngesibone mase kubhede. So mina bengizoqinisha uthando ngiphinde ngizolivuselela. Mfethu njengoba sihleli nawe lawo leyo nkondlo ngakwazi ushayela. Anginawo umona nayo. Ngizoyishaya nje kona ngingasabi. Hayi kulungile ngana wethu angikunike iplatform awuyishaya ungishayele yona. Uthando luyinto enhle masaliqala liphinde libe yinto enhle mase siqhubeka nalo. Lazi laluhle uthando lwenu bantu abami imbala emihle uthingo lenkosazana. Mama wakwami ngifuna njalo masixabana sibambisane masilwisana ungikhumbule noma ungazizwa kahle ungicabange. Ngifuna sithandane namhlanje nakusasa kuze kube nginaphakade. Ngifuna usayine naye passport sihambe siye emkhathini. Ngiyabona uthando lwethu luzongena ngophathini. Asisuke la ngale ndandatho ngishada inkinga zakho ngishada konke nakho. Ngicela nami ungithathe nginjalo. Ngiyazi ngiyindoda kwesinye isikhathi nginokulwa ngibekuhlaza ngonakele. Kodwa uzungixolele ngaleso sikhathi usondele kumina ungibamba isandla. Ngiyakhulekela nokuthi konke kuhambe kahle. Sibambisane namhlanje nakusasa kuze kube nginaphakade. Ngikhulekela umama ke. Ngikhulekela umama wangifundisa uthando ukuthi aphile nginaphakade ngoba ngize ngikwazi ukuthanda wena ngifunde kuyena. Bambo lwami ungangikhohlwa ungikhumbule njalo. Ngikubhalela lenkondlo ngikubhalela lolu thando lwami. Ngikubhalela yonke lemizwa yami ngawe ngiyayifela. Ngeke ngiqamba amanga na kanjani ngawe ngayiwela. Ungakhohlwa ke mina ngoba nami ngisoze ngakhohlwa wena asibambisane namhlanje nakusasa kuze kube nginaphakade. Ngiyakuthanda ke mama. Mfethu abantu abafisa ukubona uhaya nje ezinye zeinkondlo bayakwazi ukulandela kuma socials bakuthola and inkondlo zakho already khona seyiphushayo ephumile noma ayikho ephumile. Inkondlo zami zikhona engiyiphushayo ngiyatholakala nje Instagram ku Facebook ngiyatholakala na ku YouTube Khetha the Poet. Inkondlo bengizodrop iEP ngomhla 17 June. iEP yami ngihamba nokwanda ngiphinde ngihambe nomunye umfana kuthiwa uDarknini Banzima. Yeah. So usho ukuthi ngomhla ka 17 uJune uyayikhipha. Yebo ngizobe ngiyidropa ku YouTube. Abantu babe khona ku YouTube because ngizoyidropa ngabo 12. Mina ngoba kukhonzile ngane wethu. Mase iready iEP yakho. Unginikeze inkondlo eyodwa eyiphushayo. Ngifuna uyifaka la enkundleni zokuxhumana abantu bayibone ukuthi ihamba kanjani balindeleni ngomhla ka 17 June. Hayi lo akuzona isimanga ngizokufakela nje kuphela abantu kuleya nkondlo ithi igama layo umkhuleko wanamhlanje nayizolo. Into esiyifisayo ukuthi yenzeke kodwa manje yenzekile izolo. Sike sizalwe emakhaya angafani ke mina ngikhule ekhaya ngingathi ngikhule sizama. But emumva kwaku right kuhambe nesikhathi izinto zashintsha. Ngiyilowo muntu kuleyo nkondlo. Inkondlo ke kuba into engiyitshela umuntu ukuthi ngendlela engibona ngayo. So ngenzela labo ukuthi noma kwakukuhle emumva kwabheda manje sazoqhubeka lokho kwenzeke emumva kubuyele phambili. No, mfana kithi siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Hayi ngiyabonga nami kakhulu.